kabanzi ngempilo yakhe uNomfundo wakwaMgcoyi. Sawubona Squeeze. Ngiyabingelela Thembeka. Sisithembeka, thank you so much for the invitation. Ngibingelele nangumama Zamambo. Ngangazi ukuthi ngihlale naye kanje eduze. Ngijabula naye. Ngibingelele nje nakubalaleli bokhozi bonke besemakhaya. Ngibingelele egameni elihle lomfeli wami uJesu Kristu waseNazaretha. Amen, amen. Ake simbheke uNomfundo uzalwapi, ezalwa umabani, nayiphi insizwa, umuphi wona lo nyaka? Ngizalwe ngo1975, ngizalelwa eHammersdale ngoJanuary 27, that's my birthday. Ngizalwa ubangifiselana abantu ngamama wami. Khona noNozika wami nje wayeqamba amanye amagama usimngaye sonke ubacabangile abanguni kunamagama nje akuhamba nestory. So umama wami ngubangifiselana abantu wakwaMgcoyi, ubaba wami wakaNtuli nguGodide. Bengikhuluma ngoMalindi kaNtuli nje nguGodide kaNdlela, isibongo sami sangempela. Ngizalwa uMthukutheli ebizwa ngoSibhuku, ubaba wami wakaNtuli lapha eHammersdale ezimbuzini kokudayisa izimbuzi ekhaya. Business nje kusho ukuthi into endala. Into wakhula ngayo vele. Lalika mali kababa likhona yonke indawo kababa kudayisa izimbuzi kama kunezitolo umkhulu waqala edayisa ingulube ngebhayisekile. Wow. Idayisa kanjani ingulube ngebhayisekile? Bangabe sisliceiwe. Wayidonsa ngebhayisekile idayisa lokishi lonke usomabhizinisi omkhulu waseHammersdale uBakhaliphi Cebo. Nje ubona kuyicebo lethu, it comes from uBakhaliphi Cebo umkhulu wami Bakhaliphi Cebo ngokomthetho. uAbsalom Mgcoyi usomabhizinisi wayebizwa ngoJesu waseHammersdale. Kwaze kwamnandi ukuzwa lokho ekseni namhlanje. Okay, so ake sikubhekeke manje ufunde kuphi nendawo? Sithathe nje uze uyosibeka la usufika khona esikhungweni sezemfundo ephakeme. Ngikhulele endaweni yaseRichmond. Ngaqala ufunda kuqala nje first year ngofunda entendeleni eHammersdale. Ngathi mengofunda second year khona ugogo wami uMangcobo ubehlala eRichmond. Engabathola abantwana ngahamba ngayohlala khona ke eRichmond ngafunda endaleni khona isikole kuthiwa isendaleni uyasazi mhlambe mamzamama. Endaleni ngafunda khona ngafunda eHuba eHigh School ngaphuma kunodlame ngayofunda emathola amnyama le ngaseGcothoyi ngaseQhudeni ngafunda khona ngabuya khona ngoba ngangiye nje unyaka khona ngabuya ngazoqedela eAlbini ngafunda eAlbini ugrade 10 no grade 11 grade 12 ngoqedela esibuko sezwe eHammersdale futhi elokishini ngaphuma ke khona yabona uma ufunda elokishini ngingacabanga ukuthi hey kuthiwa kuphaswa hey ngingathembi nganga-apply ngisho uku-apply ngaze ngathathwa ke eJude College la ngenza khona my teacher's diploma 1993 ngaqeda ngo95 ngaqala ngabe uthisha ngo1996 nje ngikhumbula kahle ngaqashwa ngoMay 21 ngiqasha hayi ugodi ngeyinsuku ngiqasha izwakele angiqala ngezwakele ngaqala eNanda Clip ngafundisa unyaka owodwa ngasuka khona ngofundisa ezwakele ke ngafundisa for 8 years nje iminyaka yonke u7 ezwakele u1 ngala eClip ngase ngaba ukuthi hayi cha ngeke ngime manje ngoba ibusiness nje into bisihleli khona egazini lami ngoba ngisho ngisafundisa bengidayisa ngisafunda ngidayisa amacici ngabe ngena emaplazini la koKempton khona amacici sasiwathenga ishintshwa kathathu wadayisa lawo macici ngikhokha ngayo imali yesikole manake uwachazela lawo macici hlobo ludla macici lo ufaka into eyodwa ushintshe ube khona green uma ufuna ufaka liyelo uma ufuna ufaka imhlobo ngidayisa lawo macici ukudayisa nje kuyinto yami ngikhokha imali yesikole ngiyifundisa khona lapho so ngazi ngaqeda ke eJude ngisho sengifundisa ezwakele ungangidayisa ama rolls esikoleni phathi izitshe kusendivuka ngo4 ngenze ibusiness nje kube into nje isegazini kumina. Uyazi mina ke usiyaphenduleka mamzamambo umbuzo ebengade ngizombuza wona wokuthi ibusiness leli waliqala kanjani kodwa sengiyeza ukuthi vele into azalwe ngayo. Mina sengithola ukuthi hawu indodakazi kaMajoyi le siyafazi kakhulu uba wakhe kwezamabhizinisi uyabona kwakusekhona iNyanda Chamber of Commerce. Exactly. Why isikhulu kuyona mina nje sengithola okuningabi nje oba sengifuse sengilale into ehlala ifaka amahili zonke izinsuku ngisho ama morning shoes akha emahili wayithanda kakhulu wayiphambili kakhulu kwezamabhizinisi. Wow. Nalo uhambo Nomfundo sesizwile ukuthi ubile lapha ya uthisha kodwa ke kwanesikhathi la osubona khona ukuthi mhlawumbe singaka
ungakangeni emabhizinisini ubusiswe ngabantwana abangaki? Abathathu nodadewethu ababili. Okay. So ngumama wengane eziwu5. Banamagama. Khona uSinenhlanhla olama mina noAsanda emva kwakhe ingane zika mawami. Bese bakhona uYandisa omdala wami, kube uAbusisiwe, bese kuba uAphiwe umfana. Bangakanani? UAphiwe uzoba no19 go next month October 16, uAbusisiwe no20, uYandisa no22. Nice. Madoda umuntu. Oh, so now nalo ligcobolothi sho phela abakhulu. Hlobo uthisha ufika afundisa uma wakhe afundise wena afundisa ingane yakhe afundisa ingane yengane yakho. Exactly. Alokho ngabo nje. Yes. Oh wow. Now nomfunda sikubhekeke usuphuma esikoleni usithatha kanjani isinqumo esikhulu kangaka? Khona mhlawumbe osunakhe eceleni okwenzayo uyekiswa yini ukufundisa? Ukufundisa ngase ngikhathele ukulove esikoleni ngithi ingane yagula ingane yenzani ngoba benginemsebenzi eceleni ocaterish. Ngumuntu othanda ukupheka. Thembeka nginencwadi engiyibhalile manje ukupheka enomlando wami boardroom to kitchen enomlando nje kaNomfundo ukuthi ngiphuma phi ngiyaphi ngiyazi ngesikusho konke la othandayo nje ngayithenga leyo ncwadi uzofunda okuningi namathiphu ke nje ebusiness kuyona. So bengumuntu othanda ukupheka nginebusiness lokupheka eceleni so njalo phatha mengithola umsebenzi fanele ngilove esikoleni ngiyokwenza lokho ngabona ukuthi angibe nje straight ukuze ingane ngarubheka esikoleni angiphumele obala ngihlale kuloko engikuthanda kakhulu ngoba ukupheka nje kuyaziwa nje ukukhona mina lapho nje ukudla kuningi ngike ngihleke ngoba baze basho ukuthi ukupheka icebo lethu ukudla kuphela ukudla kuningi ngoba kuyaziwa nje into enami nokudla kufanele kube kuningi angizwani nokudla okuncane ugogo wami engakubulala ungafika nje ibhodwe iM2 ekutshela kahle ukuthi hayi ingilosi izodlana. Ngihle ukuthi kunomunye owayengixoxela ukuthi ngicabanga ukuthi nijwayele kakhulu ukusebenzisana na ethi hey uyazi Nomfundo kangixaki athi phuma pheshe ekhathele kodwa uzofika endlini athi wozani mhlambe sidlule kwakhe wozani apheka azandlala itafula afake yonke into uthi nxa ukuthi mngani siphuma phesheya sikhathele sonke nje yabo nje manje kade sise Egypt sithe sibuya nje hey ubaba lapha ekhaya nginobaba nginomkhonyane ethu ngithiyani akadlali nje ulale nje edla full supper nje umthiyane kahle ngoba umnumzane angikwazi nje ukuthenga take away ngithengele ubaba wasekhaya into enjani leyo wadla mengifaka egroupini hey guys sengiphekile mina nenza njani ngala bathi i-energy ngaphi sikhathele sonke asifuni lutho kade siphupha le Egypt sihlala isikhathi eside ne-flight yadelay wonke umuntu bekujaha umbhede hayi mina uthiyane nje ulale edla full meal angicabangi. Wow, so lento yokusubmit wayifunda kahle eBhayibhelini kakhulu hayi inhloko he's my king nje sonke isikhathi fanele kulandelane uyena phezulu mina nje ngilathu support ngumqala mina osupporta leli khanda elomthiyane ubaba wekhaya. Wow, mlelo Khosi FM mhlambe ke nawe kukhona ufisa ukukubuza kuyena usisi Nomfundo sokwina namhlanje 0716136667 noma ke uvele uye lapha ku Twitter @Khosi_FM usibuze khona ukuthi ke imbuzo ofisa ukuthi ke sikubuzele yona ekseni namhlanje noma ke uye lapha ku Thembeka Zondo_C abese ke ukwazi ukuthi ubuze yonke nje imbuzo yakho ofisa ukumbuza yona noma ke mhlambe khona othile nje ufisa ukudlulisa. So ke usuya resigna ke esikoleni usuyo ngena ebusinessini le catering full time. Yes ngangena ebusinessini nje le catering full time kanti ngeke ngaba nebhusha la emarket kuwo week lelibiza ngeDance Butchery kone ngangikwenza at the time garana kwaze kwafika egcineni ukuthi hayi sengiyakhathala nayilona kwakonakala nje impilo yangiphela emva kwaloko yangiphelela nje ngashela umuzi basha ngihlale Westville 7 bedroom house yasha nje yaphela. Kwenze njani ishiswa yini? Sazi kwavele kwavutha nje mina asaze emini futhi mina angekho ngisemathuneni ngiyocleana nje ngilungise emathuneni ababo wami ngafonelwa nje sekuthiwa nje kuyasha endlini hey ngafonelwa umakhelwane kuthiwa hayi Nomfundo ngeke saphuma lutho nje but the dogs are fine. Yazi ngibuza abachazi nanezingane zami ukuthi zi right bangitshela ngezinto ukuthi hayi izinja zisindile zingaphandle ngithi hayi bayingane washa waphela kanjalo sadonethelwa impahla yonke impilo nje kwafanele ngiyiqale phansi from zero. Kwaba nzima kakhulu ngaphuma lapho ngayoqala ke lo msebenzi lo wecebo lethu it was 2009 mise ngiqala wona. Thembeka kaze kube nzima kangaka empilweni yabo la ufika khona ubona ukuthi hayi ngathi akusekho
okunye khona isikhathi nje ngase ngihlale e-office nezingane khona isikhathi ngangakwazi ukuyifundisa. Nginenhlanhla ukuthi ngike ngawuzwa umlando wakho ngaphambilini ngiyezwa futhi ukuthi khona la uphelelwe kona konke sengiyezwa ukuthi kwasho umuzi obukade uhlala kuwona. So ke ufika kanjani ekutheni niyohlala e-office azikho yini ihlobo elingabhaca kuzo? No kwakukhona ekhaya eHammersdale. Yes uma kusho umuzi Thembeka ngangishadile ngoMrs Ngwenya kwaphela mshado kwaphela muzi kwaphela yonke into kanye nje kwacaca ukuthi ngabuyela ekhaya ngayisibhedlela ngangisentabeni for some time undergo a lot of depression. Ngabuyela ekhaya nje ngabuya nje ngibuya ngamaphijama esibhedlela ngingenalutho tho. Ngabuya nezingane nazo 5 uma wami uyagula une dementia. Kuvula isikhwama Thembeka ukuthi usujwayela ukuthi mawuvula ubona imali esikhwameni akukho lutho. I had to start from there. Nazi ingane fanele kushaya uJanuary esikoleni anginayo nemali yokuyifundisa. And phela ingane ejwayele uhlobo oluthile lempilo. Ngake ngahlala eMaristella ngihleli ngaphandle ingane zami ifunde private school ngaso sikhathi ayikaze ifunde kwesinye isikole. Ngokuchazela abelungu ngikhala ngisho ukuthi anginayo imali manje kodwa ngizozama ngicela bayifake esikoleni. Yazi angena ngoFebruary esikoleni. Sengiyithengile incwadi cabanga from Hammersdale to Durban every day ezesikoleni. So ukuhlala e-office kwakukusondelela ukuthi beseduze ngoba bayadlala babedlala yonke bawu5 omunye udlala ihokho omunye udlala idrama ngazo omunye udlalana ngoba izi-projects shemingane umsebenzi wesibili yabo nje umsebenzi i-career enye nje kuba umama nezingane. My son uyifunda la ngase Winter Bay e-DPHS hayi ayikho into engayidlala esikoleni konke and wena umgijima zona zonke le indawo konke khona ke isikhathi ke Nkosi yami lapho unga-afford kwafana phume ngisho aftercare Nkosi yami wayesasithi noma sithandaza athi ma how many thousands do we need for school athi ma asingawuthenga uMcDonald khona so saver ene khona sokhokha imali esikole khona ngizokwazi ukudlala e-aftercare ethanda ukudlala. So there's a lot nje I went through ukubona ingane zakho ungakwazi uku-afford ukuzenzela izinto ezinye zenza yabo taking him out of aftercare nje was the worst thing because your name is ahlale ahlale busy nabanye kwakunzima but uNkulunkulu emuhle wahamba nami kulelo gibhithe lami engangidlula kulona in the dry land yami ngadlula ngahamba ngahlala e-office ngaqala lelicebo lethu ngaliqala sakudlala ukuthi nje hayi ngiphume ngiye eChina ngilanda izinto ngibuye ngidayise ngifaka imali khona lecebo ngifundisa izingane. I went through a lot Thembeka empilweni nje ngifuna uqama manga. The first thing I did nje okwangisiza kakhulu ukuthi nje ngazane noNkulunkulu because it's where I gained most of my strength. Ila nje ngangithatha amandla kakhulu enkonzweni engikuyona eMount Zion Christian Center eHammersdale kababa uMkhize ngikhonza khona ngithole nje ukulapheka because umuntu wayewounded nomsebenzi engiqalayo i-industry yabantu besilisa ababe ubona ukuthi nje babona le ntombazana iphethe ukuqina engazi ukuthi yenzani but ngahlala uNkulunkulu ngapha. I was doing 3 things empilweni yami. Ngangesontweni ngemsebenzini ingane zami 3 ngangafisi ngisho umuntu wesilisa empilweni yami ngangimsabiso kwezulu into ngayazi uyibona ngithi nje we ngangibona nje ukuthi awucabangi nje ngizothi nxakwe yingane nxakwe ubhuti othize othi akade ngifona ngikutholi angazi njani ngangakwazi ukuthatha inkinga efana nale yabona nje kwakuzobe enye iproject ezongiphazamisa enkulu. So nje uNkulunkulu emuhle ngaconcentrate emsebenzini. I invested back into the lakhulu business ngoba uNkulunkulu akamlahla umuntu wakhe and wahamba nami endleleni ingelula inzima kodwa ngabuka ukuthi I think nezinto ezinye inzima engidlule kuzona ne-upbringing yami nani ngikhulele ebhizinisini uNkulunkulu was preparing me for the journey I'm in manje. Mawubuka lolu hambe ngilihambayo ngibuka yonke la ngiphuma khona uNkulunkulu wayengilungisa kahle hle ukuthi ngithi sengikulesikhathi ngikwazi ukuphatha inkampani efana necebo lethu ngoba akuwona amakhekhe nako akulula the bigger the business kunenamba zakhona. Icebo lethu liqale nabantu abawu5 manje ba1700 ama branch more than 120 ko London phume eAfrica phume eGhana nje manje we opening into Africa yonke leyo nto idinga mina lengqondo eyodwa but uNkulunkulu
ngimultitasker, ngimanage ingane, ngiyasafundisa, ngidayisa ama roll, ngidayisa iko. Yaba nje wangifundisa umultitasker. Ngikhulela kaNtshangase benama-bottle store, ngirana leyo nto, ngifunda ukwenza amabhuku. uNkulunkulu bengiprepare because ezinye izinto siyibona ngathi siyahlushwa kanti siyapreparewa. Yabo ngiyangifisa nje ukuthi nezingane zethu lezi ezikhulayo uma ngingafuna ama shortcuts zikuvumela ukuprepare, zikuvumela ukufunda, zikhule entweni, ngingafiki nje seku shortcut ubona ngathi faka imali uzobona. Cha, ngifuna ukubekezela. Ngifuna ukuthatha ngikubuyisele emuva kancane ekukhuleni kwakho ukuthi ukhule umntwana onjani. Ngiyeza ukuthi ekhaya vele beniyabantu abanawo umqondo webusiness kodwa ngiyazi ukuthi mangabuya ingane ekwayona lento eyenziwe ekhaya uyayingayiboni kahle ubona yazi yabona le ngulube le ngibuka angiphathi kona masuqala nokungena stageini. So ukhule umntwana onjani? Mina ngikhule ngumntwana okhuthele Thembeka. Yabo ayikho into engakwazi ukuyenza. Ngikhuthele, ngicleana, ngipheka, ngafunda ukupheka, ngifunda usekhondiya ngase ngikwazi ukupheka. Ngase ngikwazi ukupheka i-rice, pheka ucurry, kasitana 2 kasenza nama salad ngenza 7 colors. So second year ubusupheka? Second year because kaNtshangase la bengikhulela khona. Ngaqala nje ufana ufunda ukupheka imile rice kamkhulu, ufunda ukupheka itomato soup yakhe, ubilisa inyama kamkhulu, adle lokho uNtshangase wayidla leyo nto nje ubaba Uyazi ngimangazwa yini? Ngimangazwa ukuthi ngafundiswa umyeni wami ukupheka. Jesus. Bila inkinga yami bengipheka kabi so ekhaya kwakupheka ukuthi ongilamayo. Yes. Akekho wayedla ukudla kwami. Oh Nkosi yami. Ayi mina Manje bengipheka. ngibuka ukuthi kunabantu second year besebepheka. Ngasekhondiya ka grade 2 ngase ngipheka mina ukudla kuphelele, ngipheke yonke into. Kwangadlalwa kaNtshangase uvuka ekseni yokhamanzi. Ukhamanzi ukuthi umkhulu ufana geze kubhavu, umkhulu ufana kwakunesitoilet elishaywayo kaNtshangase. Kuyona muzo netoilet elishaywayo engekho endaweni. Ufana uyokhamanzi ukuthi umkhulu akwazi ukusebenzisa itoilet aphinde akwazi ukugeza kubhavu. Uphinde uclean korobho ukushiye sekuclean uyangena ngo7 esikoleni ngiyacula ekhwayeni ngiyadlala ibhola ngangihlakaniphileke nasesikoleni uNkulunkulu wayengibosisile nje ngengqondo. So nje yilezo ingane so nje ngikhule kuphelele konke akukho kushodayo. Khuthele inqondo ukhona nje konke ngikwazi ukukwenza. Nasekhaya ingane nje ebangwayo ngisho kuvalwa izikole kubanga ukuthi akavakashele ngala ngoba ngizokhipha iwashing yonke ngiyiwasha igcwala ucingo. Ngiyiwashe ngenze yonke into yabona uAnma Joy nje wayengithanda kabi nje bathi sikhuluma ngaye ngoba ngisho ehamba nenyanda nani uyihamba nami mhlale ehotel khona ngizomayinela ngenzini ngangile ngane nje ithandekayo ngoba ngangikhuthele namanje ngisakhuthele futhi ngoba uma ubheka ecebo lethu lilingaka ayikho into engakwazi ukuyenza. Starting from mengathiwa manje bafika abantu emoshwari abafana bekho ngazi bale ngiyawasha kahle umzimba ngugqokise ngulungise fake kahle yonke into umuntu umgudukise nguse ayikho noma yipi area catering ngiyangena bayofaka anyanisa usho ukuthi ngizoqasha abantu abazongiqobela mina ngizoqhamuka sengihlanganisa lutho nje kuphelele nje akushoti lutho umuntu obona lo nomfundo sewu-CEO manje angazo sekuthiwa unjani cha aqalanga lapho. There's a journey behind that. So mathiwa kuyafikwa lapha emathuneni kumele ngidlalwa amadlelo uyakwazi ukwathatha uwandla. Exactly. Yabona nje mangiganele emsinga nje ngiyokwenza abakwenzayo emsinga. Uma ufika besindu uyosinda nawe. Futhi ngiyakwazi ukusinda. Ngikwazi ngisho ukugaya isinko sombila. Ngikhulele kaNtshangase bona ukuguqa standards. Kunetshe ukugaya. Ayikho into engakwazi ukuyenza. Banomakoti ophelele nje. Yazi ngithemba ukuthi isikakhulukazi abantwana bamanje balalele ngoba hey bakithi ingane zethu seyifuna ukuthi ifuna vele ibe ubasi kodwa ingaqala ukwazi ukuthi uzube ubasi nje phathwa phela kuqala ukuze na uzokwazi ukuphatha abantu awukwazi ukuvela uyoba ubasi ungakaze uliphathe. But I think yoniwa yithina abazali. Uyabona uma umzali uphuma ekhaya ingane ibuka TV zithi sinkwa sikho uvula ifridge yalivala azenzi lutho ubuye wena uphinde uyiphekele uphinde wena uphinde uclean kade zihleli mini yonke wena mzali wrong. Mina zami ingane mengivala izikole ziyasebenza yabona nje waphizolo be drive family car usemgcwabeni bayasebenza uyandisa uyalungisa manje uyahamba uyosebenza eUK usineyo uyasebenza everybody works because zizofunda kanjani ingane uma sihlule kuyifundisa thina abazali sifune ifundiswe abanye abantu iPlayStation TV exactly idle ithatha nap hey yabona into nap mina cishe ngafa ngisakhula ngithunywe komunye umuzi ngasekhaya ngisabuka usho isibongo ngafika kuthiwa ingane zakhona ngithatha nap yazi ngaze ngayolibheka igama ku dictionary ngoba kwangati nap nje kaNtshangase wawungavakashela ukuthi uyodlala kuthiwa yini ukudlala kuthiwa uchaza ukuthi yini ukudlala udlalani sithi sicela uke beach kuthiwa faka amanzi kubhavu
awekho yena manje ubhavu ubhukude lapha kubhavu hey kwathi ingane ziyanepha hayibo ayingeke bazalwane asiyilungiseni iyonakele kuthini emakhaya angeke ingane zakho zofundiswa ngaphandle kwawena ungayifundisa uzothi ziyahlushwa ngaphandle and ingane zethu manje ziyawazi ama rights azo kakhulu kuyi right uvuka umdlala umbhede wakho uclean ikamero lakho uclean ilungelo phela lihambisana ne responsibility awukwazi ukuthi ungaba nelungelo kodwa ubungazi ukuthi uliphatha kanjani ilungelo lakho yabona nje ingane bakithi zize zifuna ama shortcuts zifuna into esheshayo ngoba ithina nathi emakhaya sifundisa ingane zilihambe loluhambe silihambile uthaza umuntu strong kangaka umuntu wesilisa nami okhuleka kanjalo ngenza yonke into ekhaya kuyimanje nje angivelaphi yabona ngiyayibambela wazi wangikhuthaza ngiyafisa ukukhutisa izingane zami kanjalo zikwazi ukuzenzela izinto ungakhali ungabe umuntu otetemayo ukuthi mama ngilandile kwasha kwacima uvela amalangana wazi wangikhuthaza lo mama bangathi banganda abantu besifazana abanje kakhulukazi kulabo bangakagani bayavilapha abantu besifazana lezi ingane ayikwazi ukupheka mana ayikwazi ukuwasha ayikwazi ukwenza lutho hayi ngiyambongela insizwe yoganwe yilosisi amen ngiyayibongela impela cha ithola unkosikazi kwande nalapho sanibona lapha estudio mina ngicela ukubuza kusisinomfundo ukuthi yini yamnikeza isibindi ukuthi avule ibhizinisi lezokungcwaba ngoba leli bhizinisi liyibhizinisi elinesithunzi nelinisabekayo futhi ke nje mawumuntu wesifazane nje thina sinovalo siyasaba ubusikabini emahlabathini esigodini sasokhukho okay nami nginkashemba nje ngiyafisa ukuthola isikhushikhushe sikanjeni ngiyabingelela wethembeka nosisi nomfundo lapha igama lami nguZandile wakambamba ngithanda nje ukubuza kusisi nomfundo ukuthi sekumphelele konke why engazange acabange ukubuyela ka teaching ayozama inhlanhla yokuthi abe ne-income ke okungenani do kunzima ukubuyela emsebenzini usuke waba sebhizinisini ngikubuza lokho because ngiku-situation efanayo nawu ngifuna noma yini ekungathiwa iyangiqasha manje ukuze ngibe ne-income noma ngingathiwa ngihambe ngiyoklina akuve kubuhlungu ukuthi ufune noma yini Thembeka wazi kahle deep down your heart ukuthi kahle ngempela ngifuni noma yini kodwa for ukuba ne-income ugcina usucabanga ukuthi ufuna noma yini. Okay, so umbuzo wokuqala ilo othe ungene kanjani kule industry ngihleka ngoba ngibona nomyalezo kababa uThemba Njilo ebabaza nje indlela oyaye usebenze ngayo uthi qhubeka kupush. Uyazi kunzima kule industry yethu kunzima kakhulu iindustry. So ungene kanjani kule industry? Ngingene ngokubona nje igap. Ngabona nje igap uma ubuka ngibuka ama products ade khona umasingcwabisane ngabuka ukuthi hayi ngingakha omunye ongasiza kakhulu abantu ube nje i-one stop shop ngoba mawubheka umasingcwabisane wethu icebo lethu konke kuphelele siyangcwaba siyapheka sifaka amatshe konke nje foundation siza imphakathi konke kula academy sifundisa nezingane mahala ama computer kuningi nje ngabuka futhi nokuthi maningi amathuba omsebenzi engangakwazi ukuthi ngiwaveze and ngempela uNkulunkulu emuhle wathembeka kumina nombono ayubekile buka manje icebo lesiqashe 1700 people and basakhula sisakhula kakhulu so nje ileko kakhulukazi akona ke industry elula industry nabantu besilisa kakhulu njengobesho enesithunzi but ngangazi ukuthi no ngizokwazi ukwenza konke lokho engizokwazi ukuthi ngiprovide nama products nje aphelele nangemali engabizi kakhulu mawubheka nje ama premiums ethu they very very low mancane imali engekho futhi ke manje ngoba sesiyishintshile lento esiofferishayo sesithi manje it's a lifestyle brand yazi nje yabona ucost usama business futhi afe kusuke kube inkingi ngoba uvela suka ufuna ukudayisa iproduct hey
Yasengisho kodwa it was more like ukupha isithunzi nomuntu omnyama ngemali engatheni because yazi ukuthi izinto ezinye uzucabanga ngathi kuyabiza kuyimali enkulu cha nje ngemali engekho ngoba abantu abaningi bethu bahola ama grant benzani leyo grant kodwa akuthi umuntu mayidlula ahambe ngesizotha. So ngamanye amazwi wabona iopportunity. Yes. Now sizeke kulombuzo wamlaleli wesibili othi yindaba ungabuyela ngakuthema mase kuphele konke awangacabanga ukubuyela ngoba phela uthisha ngokomthetho. Awubuyela ngani ka teaching? Ayi ngeke ngangeke nje kusalunga i-teaching ngikhumbula ngangishilo ukuthi ngaya ngoba nganga-applyelanga konke okunye noma wayewuthisha kwayinto elandelanayo akuyona into esenhlizweni yami kakhulu inhlizweni yami ibhizinisi behlelele khona because nakhona ka teaching bengisane ze-business futhi ngikhona ka teaching so nje business has always been emthanjeni yami yegazi kuyona into engiyenza kangcono so ubuyele emuva ukufaila angikuvumanga for me ukuthi ngibuyele ka teaching kwakuzoba ukuyiphindisela emuva kancane ngoba ngizobe ngisabuyele entweni sengihlulekile sengibuyele entweni engazi ukuthi ayona uthando lami lokuqala into engiyithanda kakhulu ibusiness ngabhilivela futhi nokuthi mengingena kulona hayi ngizolinika konke ngizolinika konke engakwenza liyashiza lomshumayeli chapter 9 verse 10 uthi do it with all your might enza ngakho konke izandla zakhe ifumana ukwenza enza ngamandla akho onke so ngayinika lokho nje ngalithatha lelizwi ngilala ngalo ngivuke ngalo every day because ilona elingqugquzela kakhulu ukuthi nje konke I'm giving it my all. That is why ubona futhi nako khula kangaka ngoba angenzi uhafu ngikunika konke. Ishumi imzuzu ngaphambi kwalehora leshumi na mbili ekseni usalaleleke lona uhlelo lwendumiso ngizobheka nje ama tweets ambalwa umavika wakwaJili uthi ke nasanibona nginilalele okay uthi ke ngibika ke isibindi anaso usisinomfundo uthi ke ngiyamangalisa isibindi ke somuntu wesifazane ngani ngoba ke uqala nje ibusiness akusiyona into encane isikakhulukazi ke ibusiness elingaka uthi ke mhlawumbe ke esaqala akufikanga yini ukuthi ngeke liphumelele leli business okay nangu umfoka Mabele uthi kena I can't give up now nanela ke ingoma ka Mary ebesikade ke sidlala uthi ke uyacabanga ukuthi lawa ngamazwi awasho usisinomfundo mhlazane eqala lolu hambo lwakhe esingalo namhlanje uthi ke sengathi uNkulunkulu angaqhubeka akubusise uyisibani esihle ezweni. Amen. Ngiyazi ukuthi uphinde futhi ube ne organization lake ukukhulisa khona abantwana bamantombazane bathole nemfundaze njalo ebizwa ngeRoda Girls. Uyisunguliswa yini le organization? I-organization ngayisungula ngalesa sikhathi khona isikhathi nje indinga ngani zamantombazane beyitholakala iqotshiwe zenziweni khona nje sayilanda emandeni iqotshwe because it was around 2017 when I started. Kabuka ukuthi nomfundo yini ongayenza ukulekelela abantu ingane ukwenza umehluko. Number 1, number 2 uGenesis lapha yana Thembeka 1 uverse 28 uthi uNkulunkulu asizalane esande. Kabuka ukuthi uNkulunkulu metha multiply akasho ukuthi asizale ingane sigcwala ama labor ward but uthi mina ngunomfundo bangaka abanye nomfundo ngizobashiya bekhona emhlabeni because akufanele mekufuna umfundo kuphele kodwa I need to multiply myself ngabanye abantu besifazane so leza ingane ke sifakela kule program it's a 5-year program ngiyabafundisa bring in ama camps lasiba khulisa khona nokuyithanda nanoma yini umuntu afuna ukuyenza we want to bring out the best of them ngendlela ehlukene nokuphatela nje ukuthi simanika uthando because nokuthi wanele kufe kangaka emhlabeni ngoba uthando liyalekha ingane ke lezi iningi lazi ezinye inukubeziwe ihluphema emakhaya ehluphekayo ezinama problems ahlukene so ke zangena kwi program nayizolo besithathe ezinye another 16 we adding I think now bala ko 70 manje bazolo bekhula nje and you say yebo for 5 years sekukhona ama pilots cabin crews or engineer or dokotela bameli or ma occupation therapists from the program nje ngako lokho uNkulunkulu angithembe ngako okuncane nesupport esithola from icebo lethu ukuthi sikwazi ukufunda yonke lento so nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uyasiphumelelisa ukuthi sibakhulise labantwana ngendlela. Asikubongele futhi nawe nomfundo ngiyazi ukuthi ngize ngahleka mangibala ukuthi kusukela 2016 lokho uqoqa ama awards unyaka nonyaka ngithi mina kushuthi unyaka uka 2016 yini yayihlukile kaloya nyaka ngoba nje kubuya ngathi kwaqala lapho nama awards no you know lokhu award kuthiwe cha usekuleli izinga bese kuthiwa ke nako kunye kuhlukile sekwenza kumnandi ukubongwa uma wenza kahle but akusho ukuthi usufika egcineni ukukhuthaza ukuthi uqhubeka wenze even more because uma ubheka from 2016 icebo lethu lishintshe laba yenye into
nokukhula kwalo because besilokhuthazwa ngalama awards bengashiya ukuthi hayi we've arrived senifikile sekusegcineni but besikhuthazwa nokuvezwa nje kwegalelo lakho njengomuntu wesifazana nokuyinto esingayiboni kakhulu kunzima wethembeka kakhulu especially uma kulomkhakha ngempela ngikuona kunabantu besilisa kakhulu even now uyabo kunzima ukuphatha emkhakheni kunabantu besilisa because bahlale befuna indawo yabo leya yabo nje mengingena kule industry mina ngena ke ngihlala endlini nawo ubona ukuthi abangiboni ukuthi khona mhlawumbe mengishinto fanele ngiyiphinde yathatha ukuze baqale bayicabanga ukuthi inayo isense kodwa ke uNkulunkulu emuhle buka manje sila sikhona nama challenges akhona ngakapheli kodwa uNkulunkulu siyazi walithulisa ulwandle uJesu uzothula nemsindo kuzohamba kuzoqhubeka bakhula abantu khula amabhizinisi asivale Nomfundo ngifuna ukuvala ngokukubuza lo mbuzo likuphi ithemba lakho ikuphi la ukuthi khona uma ngabe sekwenzeke konke wakuthola konke okufisayo empilweni noma ke wadlula ezintweni odlula kuzo noma ke wafika ezikhathini ezinzima ikuphi la uyayukhalele khona nala uthembela khona hey ithemba lami mina thembeka leNkulunkulu all the time at home ngine prayer room where I just go and sit with God and say uNkulunkulu ngakho konke okwenzayo kuhle empilweni yami ngicela ungakukhonzi but ngakhohlwa wena noma inini and I always make sure ukuthi leyo part yami ye faith ayiphazamiseki ngoba ngiyazi uNkulunkulu ungithathephi udlulephi nami la ngikhona ngaye ngikubonayo nokubatshazwayo amandla akhe akona amandla kaNomfundo there is why ngeke ngithi nabantu bebethi hawu Nomfundo siyabonga wenza kahle ngithi udumo likaNkulunkulu akulona olwami mina I'm just a vessel ngiyithuluze elisetshenziswa uNkulunkulu ukuthi lenze yonke lo mehluko obatshazwayo umhlaba wonke and sonke isikhathi I will forever be grateful and faithful to God for that because istrength sami angina ka antobonayo noma nguphi cha angikubiza uNkulunkulu nje uJehova ophilayo akayena ubhali uyezwa noma inini uhleze nami uhamba nami kule ndlela ngoba ayilula indlela yebusiness kodwa futhi ngoba yena ukhona uprovider kahluleki uhamba nami endleleni noma sekunzima kangakanani sekuthiwa hayi la ngeke ngiphumele hayi la ngeke kwenzeke kodwa ngoba ngibona ngiphuma ngibona ngiphumelela ngibona kuvuleka iminyango thembeka mina serve God ongqongqoza ku single door avula sliding door that is the God I serve and ngiyambonga kakhulu ngoba even abantu abazama ukuchaza abafundile ama actuaries na big people aba also ngqondo mebechaza isuccess ne growth yecebo lethu ayichazeki because into ekaNkulunkulu akwazi ukuyichaza. Wow. Asikubongele kakhulu sibongele nensizwa kaMthiyane ezokhala embali kwangathi nje konke kungahamba kahle. Ngiyokumema ngelinye ilanga ke sikhulume ngale organization esiza umntwana wentombazane sibheke nje yona kuphela ngoba ngiyazi futhi ukuthi baningi abafisayo ukwazi kabanzi baningi abantwana abadingayo out there kodwa ke sekuyoba inkulumo yangelinye ilanga sibonge kakhulu kona ngiyabonga kakhulu khona inkulumo zokuxhumana oh yes ngikhona usayicinga usayikhohliwe ngicela ukusho ezinye zasemsebenzini ayilezi ngoba hey kuzoba non stop kanti kusayogibela le mina ngishe zakho mabefuna ukukhuluma nawe ngqo nami ngqo ngcono bangi-email ngicela bangi-email anyone ofuna nje ukukhuluma nami ngqo nosizo no advice nani ngoba I mentor a lot of people as well especially in business ngicela ukuthatha eya-Gmail hayi yasicebo lethu nomfundomcoyi@gmail.com basebenzeleyo ngoba leyo ngifunde eceleni ngedwa le yasemsebenzini sibuye sifunde nabanye so le nomfundomcoyi@gmail.com iza direct to Nomfundo and ngikhona ke nako Facebook nobani uMcoyi Nomfundo bazongithola so nje ngumuntu o accessible otholakalayo angicashile ngiyatholakala kodwa nje nomfundomcoyi@gmail.com definitely I'll take any input nani abazoyisho. Siyabonga kakhulu sisifundo.